ababukeli emakhaya. Igama lami uSiphokazi owakaManci, intombazane eyasemzimkhulu la engakhulela khona. Ngikhuliswa yisalukwazi nomama wami kodwa washeshe wahamba emhlabeni ngo-2003. Sasala ke sakhula ke sabantwana ke ekhaya ke kawukuthi ke ngiqhubeka nempilo ngiza la eThekwini ngizoqhubeka nezibanga ezikhulu eziphezulu like higher grade school ngabazi la eThekwini la ngakhulela khona nje na ngafundiswa khona zonke izinto eziningi ngaze ngafikelela la eThekwini. Ibhizinisi ngase ngiqala kanjani na? Ibhizinisi ngangiumuntu wesifazane engangishadile. Kwangahamba kahle ke emshadweni wami. Kwawukuthi ke vele ngaleso sikhathi imfundo njengoba ngeze eThekwini ngizofunda ngibanga ngisakwazi ukuthi ngiye ezifundweni eziphezulu njengo-university. Ngakuba ukuthi ngiba housewife akuhambanga ke kahle ke. Kamele ukuthi ngibone nami njengomuntu wesifazane ukuthi ngingenze njani ukuze kwazi ukuthi ngibeke isinkwa etafuleni nalengane enginayo ikwazi ukuqhubekela siphile mina nayo. Ngase ngiqala ke into yamakhekhe ke ngingena door to door emgaqweni ngidayisa ama-sponsor aqala ngama-sponsor ama-cupcake ngoba ngangakufundele lokho. Ngiyena ombhayi inkosi yami ngayifundisa mina ngoba ngikhumbula kahle ngangibadayisela base Capitec eWheel. Bamanzi ngangivele ngibuye ngithi mina hayi moist ngoba phela manje ngibalakelwa ke i-judgment ukuthi hayibo labantu indaba bengabe bethenga into yami lo bengibuza into eziningi yabo ngangifila offended ngoba ngangisagowa through a divorce process, so yonke into yayisensitive ngaleso sikhathi. Ngingasho ukuthi ebhizinisini ngangena ngonyaka ka-2016. U-2016 kwakuwuMarch. uMarch lapho ke ngangithi mangilala imqamelo ube manzi phela ngoba kase kuqale inkinga eziningi. Ngaqala lapho ukuthi angenze something, ngivuke ekseni ngibhake ngihambe ngemgaqweni ukuze ngibe naleli senti lami. It was 2016. Shuthi sengineminyaka more than 10 years ngikwile ndima le engikuyona. Ngibona ke nginezitolo ke Nkosi yami ngibizwa yonke indawo. Akuqalanga kwavele kwabanje na ke ekubeni kwami nezitolo. Njengangishilo ukuthi ngaqala ngidayisa emgaqweni, ngangisaplayela nakhona ama-supermarket, abantu laba bokufika bobhubheli bofika ngibasaplayela amakheke, ngibuye futhi ngiwadayise nasemgaqweni. La ngaqala khona ke ngase ngibona ukuthi hayi le ndaba yami angiyikhuphukise phezulu. Ngivele ngiyiqhube nebhizinisi ngangena lezi zinto ezikuthiwa ama-incubators la sifundiswa khona osomabhizinisi ukuthi uwenze njani ubuye futhi uthole noxhaso olutholayo. Ngingasho ukuthi angaphezulu kwa-5 ama-incubators la ngiwangenelile ngakwazi ukuthi mangifika lapho ngishayine. There was always something about uCakes Posh. Whenever even I stand okanye ngisho something bazosala benze example ngoCakes Posh. So ibhizinisi ke laba ukuthi ke lapho ke liyaqhubekeka kahle ke and abantu bayangirecognize, but at that time i-recognition angiyibonanga, angifuni ukuqamba amanga. I felt like ngiyarobheka ngendlela engangisebenza ngayo ngoba ngangisebenza kanzima kodwa ngazi ukuthi angirecognizeki from customers or appreciation, kodwa ngangama ke nebhizinisi ngaqhubeka. Mawungena ke kuma-incubators bakufundisa yonke into. Angithi njenganami owazange aqhubeke nesikole aye e-university. I learned laphayana ngakunzima ngisho ukukhuluma ngisho uGeorge. They teach you to stand there and talk about your business and tell them how to start a business, why you're starting a business, what inspires you. So they teach you all those things. So all those things I've learned them there. Isingisi ngangasazi ngisho ukusazi ke namposa kube nzima ukuthi talk about your business for 5 seconds. Tell us what can you do for your business? If you get 100 million now, what can you do? So all those things they teach you ukuthi anene ube nesibindi ukuthi uzazi ukuthi uyakephi ngale business lakho, yini oyifunayo, yini oyiphokephelayo. So kuningi okufundayo kuma incubators. I would advise ukuthi abantu nje bawungena wona impela ayakhathaza
because kunama-assignment eniwanikezayo, kunezinto ekumele nizenze ukuze phela uthole imiklomelo phambilini mase kuphela ijeni yakho ngoba kuba o-6 months or 3 months.